Yes, my love, na relax, ngizolala lapha namhlanje. Ayibo. Mancane. Usuyajola yini wena? Mancane, usuyajola wena? Hayi ngeke mntakama, hayi ngeke. Hayi Bubuhle. Uzuma wami wena. Usuzotshela mina ukuthi ngenzeni, nini, kanjani, nobani. Lalela, phuma kumina, yazi. Suwakhuluma nami kanjena wena? Suwakhuluma nami kanje? Yo, hayi. Yazi yayinhle into. Yazi baba ukuthi ngijabule kanjani namhlanje. Face ayibo, umuntu ubhiyoze kakhulu namhlanje. Masoto bamahle, kulolu suku ngizwa ngathi ngingamndiza ngendlela engijabule ngakhona. Hey dadewethu, waze wasenza isimanga. Uyazi ukuthi la ekhaya kuyaqala ukuthi nje kube khona umuntu ogqoke ijazi, futhi uma kuthiwa khona uma uyabona manje ngabe uyamazi, ngabe uyasinda, ngabe uyakikiza uma sekunje, uyabona. Kodwa into enye engeke ngiyishiye, ndodakazi, ayugile imali umndeni vele uphakamisa ukuthi nje uthole ostage labo 7 7. Hey hey, Masoto. Oh my God, you guys. I'd like to say thank you to my brother. Ah, ngiyabonga. Siza wami. Kahle kahle nje kuningi ngeke guys. Without your support, baba, Mana mana mana, usamile. Lenjabulo le isekwenze waze washiya nani jazi, ipijazi. Siwe uyanqena bese ulandela lona lapha. Kodwa mqo mntanami, kwakwenze njani? Plate ngilungisile laphana, ake nilungise inyama, ngifuna ke ikhale, uyabona nje, bonakala kwenzeke something manje. Ugcine ikhale wani. Ayikhale. Khulumani madoda, khulumani, khulumani. Eyi. Ngele. Eyi, sigqoko phansi. Eyi, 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 sigqoko. Hayi. Ndoda badoda. Xobelahle. Yazi uma ngibona wena sengiyazi uzofunani. Uzofuna isicubo. Hlushwa umfazi. Kunjalo, Xobelahle. Ngizofuna into engangisiza. Ngoba umfazi wami angimethembi. Ungathi usenongihambela ngemuva. Eh. Manje lesicupho osifunayo ufuna esibulalayo noma esibambayo uze uyomthola endaweni esigameko? Cha, wena Xobelahle. Wena Xobelahle kushisa. Abanye beligcoba selicishile. Into engiyidingayo ukuthi athi uma ebhajiwe kuze kufike mina endaweni esigameko. Kepha ngifuna nje ukuthi ungenzele engizokwazi ukuthi ngimfice bebambene nalo. Hayi hayi hayi. Hayi wena ndoda amadoda, mina ngizokhona ukukusiza. Uma uzoyimela kodwa into ofuna uyiqala. Hayi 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 hayi. Abafazi bethu, abafazi bethu, abafazi bethu. Hey. Kuzolunga. Ngiyakwethemba. Ngizela kwakona nje ngoba uyindoda esewaziwile amagalelo ayo engiyithembayo. Phephetha la. Phephetha bo. Asiya. Nazo kuzolunga. Ungibambe lona kanje. Mase uyayikhiya. Ubiza igama lakhe. Nolwazi. Nolwazi. Okay. Awu siyami. Awuyekele ngizothatha. So. Ya, ngibambe. Nika lona-ke ndoda amadoda. Lona uzogcoba amasolana naye. Ugcobela amasiko enkonzweni yasekamerweni. Uzoyizwela wena. Uma uqeda nje kugeza. Hey wa. Kube sekulungile. Baleka-ke ndoda kubonga. Wena wagcoba elahle kushisa. Sengiyozwa ngawe. Abanye begcoba cishe. Awuzo. Akubonga. Akubonga. Sengicela udla. Hawu. Hey. Asetshenzwa ngempela. Hayi kulungile. Woza naye injalo ngoba niyiqede ngamabomu ideshe. Hey baba, noze nisho izibindi niphuze into engadeshiwe. Hawu ngeke wena. Hayi siniyiqede ngamabomu bengiyithengile ideshe. Yazi nginenkinga. Ngiworried ngale ngane zakaMkhize. Ikakhulukazi ubuhle. Ithwele kanzima la. Hey ngasho uphinde baba. Uthele kanzima ubuhle yazi wenza umsebenzi womuntu omdala. Ebeyingane usamncane kaphela ubuhle. Hayi mina njengokubadabukela ngithi buhle wasindiswa khetha ulahle idlozi. Kanti kumele yenzisiwe. Squeeze. Inhliziyo embi kangaka. Kunjalo. Yazi ubuhle into isenti nesenti imali ayitholayo kumele ondle umndeni wakhe. Uzoyithatha phi ke yokwenza amasiko? Yazi wena ngeke ngithuke uma ngezwa kuthiwa uyathakatha. Indlela ononya ngayo. Khuluma kanje nami ngenxa yabuhle. Othi ngami. Ngizomthola. Hawu, kazi usuyaphi ke manje? Thembelethu. Hola. Awukho grand man. Top notch. Awucheck. Awucheck. Sheshe mfana, sheshe mfana. Phatha sambili. Yizo. Izona. Hayi ke yabona masisebenzisana kanje. Futhi yonke into izohamba. Manje mfana ngishilo ngiyafuna ukuthi kusasa kumele sihambe siyolanda. Hayi baba ngiyaya mina. Hayi Wena. Usakhumbula yona. Ngobula nje wagcina usaba. Hayi sasaphe sengikhulile. Akufanele ufuze ubaba wakho mfana. Gcobe lahle. Igama lami lasesigodlweni lelo mfana wami lena. Khululeka konke kuzoba right. Ayi ushayile nalo. Sacela unginakela umnyango ukuthi ubalo loqhamuka. Yabona. Vele befika sesidla. Mhlawumbe nomakhelwane wakho lo sibili. Ubani? Ngena uSibiya. Mfana wami, ngisacela usishiye kancane ngathi kubalulekile lokho. Buyela ngayo endlini yakho. Endlini. Ntombazana. Hey, isibindi sakho. Sokuhamba ebusuku kanje. Ngabe uze ngani ebusuku kanje? Sekunesikhathi ubhuti wami egula, engasizakali. Hey. Ngicela usizo. Ish. Indaba yazinda. Eish. Awusiyena wakaMkhize. Uthini ngibebe? Eish, yabo umuntu owazi iqiniso. USibiya, ungabuza uSibiya uyena umuntu ongantshela iqiniso. Ngoba ungabe usakhala ngoba ubhuti wakho uyagula. Ngoba usho nje. Ngizozama mina ukumsiza ukuthi alulame, kodwa ekululameni kwakhe uzophambana kancane ngekhanda. Kodwa kulunga ukuthi anizalwa kuloya muzi, ngisacele uyobuza uSibiya. USibiya ebekhuluma abaphansi bathi uSibiya uyena umuntu owazi iqiniso. Hey oh. Yazi impilo inzima. La ekhaya kumele ngenze sure ukuthi kumele kuhleze kulala kudliwe. Awukhululeka, oh, khona la ngizokuzama khona. Themba mina wena, mina umngane wakho khona seLondon. Nenzani vele nemsebenzi wenu, cause wena uhlezi unemali. Hayi, khululeka, uzobona khona, oh. Naku kuphathele kona. Hayi ngeke mngane, hayi ngeke. Uzongizela nezinto enginga-understand-ke manje. Hayi. Yazi uma ungashaya la. Kube uyazi ukuthi ayinamngozi kanjani. Nawe yazi ngeke kulahlekise. Izame mngani. Shayi mngani. Aze uma usushaya la ungathola ngamadoda awu-5, ungakhathali. Uthole u-5,000 wakho ngosuku. Yazi ngavele ngezwe ekhanda lami izula. Khululeka mngani. Silindeni, silindeni asibangene. Yazi ukuthini? Khona mina isiketi yami ngangiyibekele kudala. Sis, Awungixakile, hambisana request sis, ngisa request. Request mngani, sambeni. Hayibo, kuyaphuthuma nge 5000. Silindeni, silindeni asibangene. Yazi ukuthini? Khona mina Khululeka. isiketi yami ngangiyibekele kudala. Sisi, Khululeka wena. Ngikubhekile isiketi manje. Sambeni, asibangene. Buka, cabanga, uzogqoka lo. Ngisa request sis, ngisa request. Request mngani, sambeni. Hayibo, kuyaphuthuma nge 5000. Hayibo, imali engaka. Oh, Kelly. Yames. Yes, nalokho. Shaya mngani. Ngiyakutshela mina. Ngiyakutshela wena. Hey, wesotobe mfowethu. Hey, ngiyabonga insizwa yakithi ukuthi uzongifakisa. Hey, yabona uma ngikubona sihlangene kanje. Vele ngikhumbule mfowethu iy'nsuku zakudala. Lapho sasehla senyuka la eQuarry Heights mfowethu, sidla iy'ngane. Sisabasha. Yo. Hey. Ukhuluma yini leyo nto, Mvelase? Uyabona Mvelase, uzona zonke iy'ngane uma kaBuhle. Uma kaBuhle. Hayi, phela uma kaBuhle mfowethu, angithi uyazi zala uBuhle, uBuhle wakho. Uyambona na uBuhle isibhamu? Yabona. Uyambona uBuhle? Ingane. Yababo. Mvelase. Angiboni Mvelase ukuyinto enhle. Kancane iy'ngane ey'ncane ubizwe selinje. Yini nje Mvelase yenza ukuthi uzoncoma uBuhle uma ngikhuluma ngoBuhle, uvele nje sithubeni uzofaka uBuhle ingane encane? Bengincoma. Awusho. Sakhuluma ngazi ingane. Uyilanda nini ingane yakho mfowethu? Le ehla yenyuka entabeni engaphilile mfowethu. Fanele ilande le ngane mfowethu, ingane mfowethu. Ilande le ngane uzoyenzela amasiko futhi idinga isiko le ngane ukuze ibe kahle. Incane into idinga. Uyabona Themba. Mina angidinga advice yakho. Uyabona njengamanje ngikade sikhuluma kahle sincoma impilo ebesiyiphila. Usho ukuthi wena njengoba ngibheka nje manje ngidinga advice yakho usuzofaka indaba ey'ngane fanele ngiyilande. Mfowethu phela ave ngiyibeka ngale. Hayi, hayi, ngeke. Ngithi ngiyazama nje. Uyazi ngibukela phansi umthetho wakho. Wena unengane intante entabeni. Kodwa manje uzotshela mina. Hey, ungabe usuphakamisa umoya. Hayi, lalela. Awuqhubeke nalento yakho ngizokubona. Sotobo mfowethu. Usungaze uhambe kanjalo ngoba phela mfowethu nami bengithi ngifaka umbono nkabi yami. Umuntu advise abantu. Sotobo. Manje ngilanda ingane kodwa unengane intante entabeni. Kodwa uzotshela mina. Kodwa Sotobo. Hayi, Mfowethu. wrong. Hayi kulungile usiyohamba kahle nkabi yami yazi. Buhle. Mntakama. Ngiyazi ukuthi le nto yabhuti yokugula ngazobe ngathi anginakile. Ngingahamba ngabona ubakuxobilahle. Ngiyazi awuhambisani nalezo zinto. Umuntu wami unginikile imali. Ase ngiya kuyena ubakuxobilahle. And ngithole iy'ndaba ezinhle lapha nosisi wami. Kuthiwa ubhuti unqala kazalwa ubaba. Nami futhi angizalwa ubaba. Uthini mina mancane? Uthini mina ngempela? Uthini mina mancane? Uthini? Engenza kanjani into enjena kubaba futhi? Uyabona ke lento enokuhamba inyanga. Ayi ngeke kulona iqiniso lelo. Uma engenza into enjena kubaba. So baba uSibiya ngasisiza kule nto. Kukhona akwaziyo. Angazi soqala ngaphi. Sibacinga ngoba kuthiwa basaphila. Inkinga ke lena. Angeke amanga lawo. Hayi. Uma ngeke zayenze lento le kanjani kubaba. Kuthiwa baba uSibiya ungasisiza kule nto. Kukhona akwaziyo. Hayi ngeke. Umnikane nani lo baba? Nginike lokho. Kodwa uthe uzokwazi ukuhamba nokukhuluma. Kodwa uzohlanya until athole ubaba wakhe. Kanti senzeni thina? Siyohlupheka kuze kube nini? Inyembezi ey'ngaka Nkosi akwanele yini? Sesikhale kwaze kube nini? Kunini sihlupheka bhuti wami? Uma nje ngikhulelwe bhuti wami. Ah, my brother, my brother. Wavuka ubhuti. Bhuti. Hey. Ayasazi. Hayi, yabo sisi le, kumele yazi uNkulunkulu mkhulu. Ah, umuthi kaXobilahle. Xobilahle kayi-one. Lalela uthi ngifonela usisi. Mbum bum. Yena yini-ke manje? Ah, wena yindaba. Bum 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 bum. Yindaba yena. Nqalo! Nqalo! Ya sithando sami, hey. Yazi izolo into engizwise yona. Kade wagcina ukujabulisa kanje. Yabona Indaba uchathile. Hayi ba njalo Ngisho ngoba phela yabona. Bangisa amahloni. Hayi, kanti ungashawa amahloni ngoba mina ngijabulile. Yeah, babe. Manje awusho nje. Yeah. Ugcine ngibona kuhle. Hawu namanje buhle njalo sikhuluma kamnandi buhle this buhle this indaba. Yini la ngakanani buhle? Hayi njalo indaba mhlawumbe muhle kakhulu mina yini engonga mina. Nginakho konke. Kodwa njalo ubuhle ubuhle. Yazi Hayi wena njalo ngeke uma ngeke ngithi ngizama ngikhathele. ukufaka Eh indaba no. kaBuhle, uvele uvuke Eh ngolaka, ngikhathele uthi ngikhathele. uyabulala, ngoba Njalo njalo. Uyabona ukuthi ngifuna ukusiza uBuhle. Eh ngoba ima oh ngoba unemali eningi uzosiza umphakathi waseParadise. Eh bafo uqinisele usikwezi sikhathele usibuza ngale ngane yakaMkhize. Hey wena. Sikhathele. Fuseke lapha ewindini. Kodwa sikhathele usibuza ngobuhle. Uma kancane bandla squeeze kancane. Awu squeeze. Kancane bandla. Ngifuna ukumsiza. Hayi ngeke no eh. Yazini. Ubuhle ngiyakutshela ukuthi ngifuna ukumsiza. Hayi hayi into ongitshela ngobuhle into ozoyisho ngobuhle angizwa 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 nhlobo. And angikwazi ukubukela lo Angizwa angizwa. Hayi ubukele ubukele mina hlangana phi mina. Ngihlangana phi ngabunaka mina ngabunaka mina. Hayi umndeni wabanye abantu. No. Phela ngoba ngiyakutshela ukuthi ayikho into etheni ukuthi ubuhle ngibuza ngoba ngiyakwazi. Ubungasho uma ukuthi khona bungasho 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 yini uyaphi uyaphi ukhuluma nawe uyaphi uyaphi hayi lo ngikhuluma nawe buka namanje ubuhle lo wenza ukuthi uhambe ima wawo ima yazi le nto le enyezela ubuhle mina ngayenza ngcono kunani awukuboni lokho uyahamba usahamba namanje. Five. Yes. Queen. Boys, I'm not happy, guys. I'm not happy at all. Yabo le ngane le ubuhle. I'm losing money, I'm losing money. Ama-customer ayakhononda, ayakhononda ngempela ngempela ngempela. Sevele wavele washaya utshani manje. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Angisamtholi kanti ngiyamdinga ama-customer ayamfuna. Ngiyamdinga, ngimfuna la. Ngifuna ukuthi hambe nimthole nimbuyise la, ngimfuna la. Ndicinga into yoba bhose manje sisungele ngokwami ndiyilanda ntombazana. Nah, it can't be you. Wena ngidinga uhlala ula eduze kwami. Queen, nyakaza. Thatha into zakhona uhambe ungilandele le ngane ngifuna la namhlanje, namhlanje. Wena, Queen, hamba ulande uchomi wakho umbuyise la, ngimfuna la. Thatha into zakhona, ngimfuna la today. Kumele kucace, kusheshe, kusheshe, kusheshe because I need to make money. Hayi boss, makuyintando yakho. Yeah, please guys, please guys. Kumele kusetshenzwe. Le ngane ngijwayela kabi le ngane. Simomondi. Ekugcineni uzobona ukuthi lo nkulunkulu wakho akasebenzi. Kumele uze la uXobilahle uzobona ukuthi kuhamba kanjani ey'ntweni zakho. Wakwazi ukusiza ubhuti wami omncane ukuthi akwazi ukukhuluma. Ngiyacela abantu ukuthi ngicela uphinde umsize manje ayike ukuhlanya. Oh, lo wafika nodadewenu mancane. Kodwa phela lokho akukhulumisi lokho nje. Kona nje uma ungavuma nje ngithi nje kancane uvingise ikhetha. Hayi. Awukahle. Ngenzani wena? Awukahle ntokazi usisi ubhuti wakho uzo. Kanti unyaka enjani wena? Khohlakele. Eh, ma usondela la. Yeka phansi. Awu, kodwa ntombazane. Ish, ndoda. Lesi simomondiya bangubhuti Nkosi yami. Engamluza ngambheja man. Mngani ukhalelani? Ufunani mina khona? Phuma phela nakusathane wena. Ingane ngizifike la. Ayifisi ushayise seqondile. Awesiwe mfethu. Awume. Xolani. Awu phela. Yawu. Samsung. Okay, manje phela khuluma kahle. Okay. Awume. Ah, ngisho Xolani. Ngiyalena ngifuna ukuxoxa nawe. Eh phela musungibamba. Hawu kanti awuzwa yini? Xolani, xolani ngisiza. Xolani ngisizeni. Xolani ngisize, xolani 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 ngisize. Xolani xolani manje hawu. Xolani ngeke. Hawu. Musungibamba, xolani ngisizeni. Xolani musungibamba phela hawu. Ngiyekela hawu. Khuluma kahle phela uma ukhuluma nami ungeke. Hawu. Naso khona ngqalo. Mshaye ngqalo. Nawe. Nazo ingane. Siza. Good job, good job. Yeah. Yabona-ke manje sisebenzile. Q. Uvusa uvusa umpapa sisa umuntu. Wakey wakey sleeping beauty. Queen. Mamthembeni kanjani? Hello. Sit. Yeah. Hlala phansi. Hlala phansi. Yini inkinga yakho? Mamthembi ngenzani? Mamthembi ngenzani? Kanti udaba cross about. Yini uphuma uphuma ungavele usukunyamalala. Unyamalala ucabangani ngami uyangicabangela kahle. Uyayazi imali engiluzani? Uyayazi imali engiluzani? Do you know who I am? Eh? Uyakhohlwa. Wena bathi umzimba wami. Lona lamadoda amadala. Kanti umama njani wena? Mzala njani umzimba wakho lo? You belong to me. You belong to me. Yes, just a strut me. Uzongithatha umzala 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 njani? Uyayazi imali engiluzani? Yabo wenza ungisiza into eyodwa njengamanje nje. Nike ingubo zokugqoka, phindele emsebenzini today wena. Uthatha madam cross mina. Gqoka. Wena whether you like it or not, you will work for me. Namhlanje ngifuna ngitholele ingubo zokushintsha shintsha lapho ngene emsebenzini. Ngiyakusonda wena Queen. You get over it. Get over it. Cry, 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 cry. Gcina uthanda khona kodwa namhlanje uyasebenza. Hayi futhi namhlanje. Manje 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 ama-customer akulindile ngale. Qeda ukusula inyembezi zengwenge lezo uzongena emsebenzini. Athi ungakucrossa mina, mina. Abantu bele. Ungangena. Uvuliwe lapha. Sawubona baba Sibi. Yebo ngiyaphila. Eish kunodaba la lengidinga ukukhuluma nawe. Udaba. Yebo. Hayi ngakhuluma sizamile. Umancane last week wayenyangeni. Wathola ukuthi yena nonqala bazala ubaba. Ulanda kuzingane. Yebo. Inyanga yathi wena owazana nomama. Oh. Yazi into engidida enye la ngixolele. Sabuka nje ubukhazikhazi bomuntu omuhle nje. Uyafuna ukuthola usizo? Yebo ngiyadinga. Kodwa ngicela nje. Haganyana. Hawu ngeke baba. Haganyana. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza. Ngizokusiza. Ngizokusiza. Khululeka akho ngiyazi uyasaba khona into like. Ngeke. Ah, nkosazana. Nkosazana. Ngiyasaba uyangena umuntu lami. Hayi, khululeka nkosazana. Hawu ngeke baba sobantu. Kodwa-ke nje asikho lapho. Athi ngilalela ingoma yakhe izolo. Hayi bo umlilo hayi bo Ngane leyo ngoma. Hayi bo mngani. Hayi bo. Yazi ngiyafisa nje ukuthi one day ngiyafisa ukuthi ngathi singenza music video sibona ko 320 kanje sivele. Hayi bo umuntu atrende phela. Hayi bo. Dunywe nje. Ngeke usale ku music video mntana. Shana amabhikini lapha kuyatha yini. Ela wena. Yo ayishayela ngoma iswembu. Hey, hey uyazi kodwa Mangobo. Yebo baba. Kunento engiyicabange. Hayi ingane ongizalila yona iyacula. Hey lengane. Yo. Uyazi into eyenzile yenza into yamehlo kusho nje mkami. Awanginike isibusiso. Cha phela Ngizwa ukuthi angibonge. Phela sami ingane ifuze komapholoba. Ufuze. Nako. Umashiya mahle. Usacula phela ekhaya. Ah, nako-ke uyabona isikhathi esiningi ngiyazi abantu besifazane kuvele nje kuthiwa umuntu uma ngasho ngifuze yena athi ifuze kubo. Cha, thina mina ngakhula mina kuthiwa nje umkhulu wami wayecula lapha kaSibiya. Kwakuthiwa awunayisho. Hayi, buka-ke walalele ngento engizoyenza manje. Khululeke nje. Ngithanda wena wedwa. Oh baba, ngiyabonga. Hey, mngani. Yes. Ngiyabonga. Ngibonga mina. Siyayiqhenya ngale ngane. Yazi ingane yenza ukuthi nje amehlo abantu avula focus kunina. No, phela kusho ukuthi ifuze kosotoba. Angithi usayifuza ngekhaya? Yeah, kunjalo. Ifuze Ngiyabonga. kosotoba. Hey. Manje sikhohle phela lona ikamero leli. Asihamba sendlini. Yeah, Sami saqhubeka into zesikole. Oh masi, sanamanje angikho ukuthi private babami. Yazi, iyathusa ngempela le nto lena. Cabanga nje ukuthi sekunesikhathi ube la phambi kwami. Kanti uyena ongizalayo mfethu. Chaza ubani baba kaNqaba? Hayi, nami sengifisa ukwazi shem. Hayi, ngiyafisa ukwazi. Hayi, uzokuma ngingazazi, angeke kwenzeka ngayo nje izinto. Hayi shem. Hayi bo! Hayi wena kunqaba! Nqalo! Nqalo! Hayi bo, nqalo! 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 Nqalo yini? Nqalo! Hey bo. Akusaphuma ngempela. You want to serious yini? Serious. Ungishaya phela umyeni wami mina. Mana, ubukasho ngani ukuthi ucushiwe? Uzokudlala ngami nobenzokazana bo. Ngene ulwazi. Ngeke. Ngeke nokukhipha ngeke. Ah! Inkinga phela le. Yabona siyadinga usizo la. Siyacela usiqaqe. Ubuhlungu la kade sibambekile. Balusize baba. Musa ukumemeza wena. Sikhohlakala somfana. Hamba abafazi babantu la endaweni wena. Eh? Wena masibe ayikho into engizoyikhuluma nawe. Usize baba. Hayi thula. Indoda yakho manje. Oh Jesu, oh Jesu. Jesu. Oh, sokusuyithini lesi? Emthembu. Awuphuthume la baba la ngasekhonteni ebovu kulo one room la. Engathi khona into ekudingayo la. Phuthuma ungakhohlwa ukuphatha lezi zinto engakunika zona ngalela la. Yebo baba, phuthuma impela nje. Ufika ungene nje isicabha sigiwe. Ay. Nyona phezulu kudlala lapha. Sisale sengidlala phandle lana silinde umyeni wakho. Kodwa besikhona isidingo sayo yonke lento. Sixolisa baba. Uyena umuntu ozokwazi ukunisiza. Uyena kuphela. Akunawo amandla. Awungena baba, ngena baba. Hayibo. Siyakhala. Hayibo. Bana basibiye. Yazi bezithemba mfana wami. Sixolisa. Hayibo. Bana basibiye. Uzabalimaza. Yazi bezithemba wena nje. Ngobela nje. Oh, phathini sesiphathi. Ubone kuphiye. Cela ungiboleke ukhiyelo ongakunika wona ngathi sonke sosebenza ngawo. Nalento se vula lento Xobile. Yazi wena mfana kaSibiya Uyasebenza umuntu wami. Themba umntu. Themba umntu. Zondla umfazi wami wena mfana. Thembile. Mfana wami. Mfana wami. Sengibaqaqile. Mfana wami. Yazi wena. Yazi ngihamba ngizobe sisi egqonke epink umuntu uhlangana egqonke epink. Usisi yona? Yebo kuhle. Yebo mina. Ngiyabonga sithando sami ukubona. Kodwa ukubona nami. Yebo. Wasibhalela lapha emsakazweni. Yebo mina ngibhalele. Oh, awuthi uhlala phansi kancane bazithi uxoxe kanjani. Uhamba kanjani sisi empilweni? Kuyabheda sisi. Impilo yami ayikho esimeni. And ngiyazama akuhlangani. Yonke into engithi ngiyayenza nje iyabheda. Angisazazi nokuthi ukubani kwamina. Nceso sithando sami, nceso uzoba right yazi. Uyakhumbula ukuthi uJobe eBhayibhelini wayehlushwa kanjani? Kodwa uNkulunkulu wama naye. Nawe kulesi simo sakho yazi uNkulunkulu uzoma nawe. Uthembe uNkulunkulu uzoba right uyezwa. Angazi noma singahlela yini isikhathi ukuthi ufike lapha emsakazweni ohleleni impilo nenyembezi. Sithi ukuzokhuluma nje kancane nawe. Mhlawumbe khona usizo ongaluthola nakubalaleli. Ngoba engathi indaba yakho inzima kakhulu yazi. Ngizowenza njalo sisi because nami ngiyafisa ukuthi ngizokhuluma udaba engidlula kulona. Mhlawumbe bakhona nabanye abantu bangasizakala. Ncese sisi, ncese, ncese. Uzoba right yezwa. Uzoba right ungabisakhala. Ngizoqhubeka ke sikhuluma. Okay, sokhuluma sithando sami.